bafethu. Sleep Magita, I'm back. As you know me, we've been in Bafethu Kempton Park. I hope you can remember Bafethu. Now I'm back again now. We have a Rehab Bafethu. Nyabonga Rehab Bafethu. Nyabonga no Sia Bafethu. Nyabonga no Prachas Bafethu. Nyabonga no Israel Matseke Zulu. Chikima Orange Bafethu. And my song is coming right now Bafethu. Ain't so winning nje. When I relax and nini na bafethu ngiyabonga bafethu and ngiyazi ukuthi ngeke kube easy bafethu. I'm still recovering AIDS bafethu and I'm still gonna fight for this suffering shit bafethu. Please guys, be patient with me. Ungathini kulabo abasesestradini wabhema ama drugs kwamanje? Bafethu ngicela nithandazeni kuqeni ngedolo phansi. uNkulunkulu uyasithanda sonke. Lempilo ukuthi bafethu ukuthi ezandleni bafethu. Sinabo doctor, sinama artist bafethu, sinama actor, sinama president bafethu. Abazali behlele bekhala njalo bafethu. Ama family wethu proud, hayi ukuthi awasithandi bafethu. Sihlale egradini indaba yama drugs bafethu, silahla emakhaya bafethu. Abazali bayagula ama heart attack bafethu. Kodwa ngintshela ukuthi bafethu siyeza sizonisiza bafethu ngoba nami ngisizekile bafethu. And ngisizonisiza ngeke nginiyekele bafethu. And nale backup is gonna come. Israel Matseke Zulu, Prachas Shy. Ngitshela ngoSiya bafethu. We up there for you guys. No, I was calling ne singamkhohla. I was calling from livelihood. No, I was calling from livelihood bafethu. Never report bafethu recovering center bafethu. And my social worker Raymond bafethu. Namajita wami esilwile ledaba kwaze kashaya lesikhathi bafethu. Ngithi uNkulunkulu nathi maxesha onke ngiyazi ukuthi abanye ngeke babelieve ukuthi ngiyekile mari ngiyekile bafethu and I'm still recovering edit. Akusho ukuthi mase ngiphumelana ukuthi manje itask ngiyiqedile nala ngaphakathi netask ukuthi vele ngibe nani bafethu solve indodaba bafethu. Sathana kanamandla bafethu. Ungathini kwamajita ngamdaba zama drugs? Ama drugs are grand bafethu. Ama drugs awekho right bafethu. Mina ngizibonile ngamehlo wami wenyama. Bengijwayele ukuzwa bafethu bathi ama drugs awekho sharp. Mara yasi ngabantu abamnyama ukuzwa ngendlebe asikuthatheli serious until into ibone bafethu. Asiphinde futhi. Ama drugs amnandi. Awekho mnandi bafethu. Ayahlanyisa bafethu and ayayithatha ne future bafethu. I'm lucky nami ukuthi manje ngisise normal siseyimba bafethu. La ngaphandle bafethu ama drugs awekho right athatha future bafethu. Akushiya nje empty minded bafethu. Akuthathela bonke abantu oclose nabo bafethu. You lose everything bafethu. Ngisho nama billion you can start afresh deep down bafethu. We don't talk about money but if I stakes makotini bafethu ufuna uaggressa nje kuphela bafethu ukuthi laba bazama ukuthatha ama drugs bangakawathathi bangalinge bafethu. Lento ingozi bafethu. And nalabo abawathathayo bafethu ngicela uzama ukwayeka mfethu. Ngiyazi ukuthi ako easy mara ithandaza ukuqe ngedolo phansi. uNkulunkulu nawo bafethu fide. Anyway bafethu ngakhuluma kuze kuse. I want to thank uPrachas ngesikhathi sakhe ngale task lena ayenzile sidla naye estradini wasithatha wasisusa estradini. Like I want to thank him because izange abe ne pride. He helped us a lot. I want to thank him. Angazi ukuthi ngithini kahle kahle ukuthi ngambonga kanjani. Thank you ngiyabonga khotmani yami. Uya kuphi manje? Rehab no. I'm going to rebuild my life. Are you ready? I'm ready. Okay, ngiyabonga. Augustine, utrend. Dis goed, baie dankie Suid-Afrika. Baie dankie by jou Prachas. Baie dankie vir alles by van die straat afgehaal. Dis op pad na die Rehab toe. Dankie man. Good luck guys. Make us proud. So man. Danko. We love you guys. Danko. Cheers. Snacks. This message nje bafethu usakhala ngaphandle nabazali bakhala phela sekelele nama drugs bafethu. Let's be patient bafethu, especially life landeleni izinto bafethu. Sinthanda sonke emakhaya. Ngondlela ukuhle ngani. Danko. Necesita un juego. Take care of yourself. Again, I'm drugs. Ngizokwenza uzoshaya 24 ngicela uyabuyela kamakwero ngamanga. Umzimba wakho ujwayelanga njalo. Ujwayele 50% phezulu. 5% uzokutshela usathana athi uswaka. Yayazi 100% utholakala kuphi.
Yeah, no one of that. The one that is doing that. No already in Fitman. Yeah. No. My brother, how's it? Are you ready? Are you ready for the rehab? Okay, look, man, I'm ready. Yeah, so two onze georganiseerd. Om te zeggen, je moet daar gaan, moet aan het titas. Ja, zo je ondom. Ja, kon Ik was hier zo, december. Ja, kon Ja, zo. Dat ding. Mensen dat gewatcht. Zo, onze mensen gemiet van die rehab. Mensen wat er naar span gekeken. Toen hulle sê, hulle kan ons helpen, hulle like wat ons doen. So vandaag, hoe komen we hier zo? Ons zoekt die ID's. Ons zoekt die ID's, want ons gaan die mensen meet. Ons gaan die mensen meet. En Mike zeker om te zeggen, die rehab is een rechte rehab. En het papier om te zeggen, hulle helpt mensen. Want het is een risico om te vatten mensen. Die vatten hulle wat je kent niet, wat gaan aan. Je verstaan? Zo is een rechte procedure. Dat is ook om ons te zien. Onze speelzag moet dat ding. Mensen hebben dat ding gezien. Onze topnummers voor die podcast. Mensen hebben salut. En hulle wil help. Anders hulle gaan donate. Ons ken niet wat, maar goed is hulle lopen. Ja, goed is hulle lopen. Was aan de cheetahs, was o... Ons het aan de... Was dat ook van televisie? Cueva. Ja. Cueva. En dan was o Malani. Oh, gerest. Oké. No flop, Matseke. Ja, Nyakumbu na besiso. Ding is it that the video Ni boni. Yeah, so by Tandi the guy. So manje masua la so mita. Safere. So mita. Labantu badeske. Wewe bazosibeka basebenza kanjani zonke lento bangithi manje asifuni sivele sifike puru. Yabo. Ngathi izinto emkhaphiki. Asenze lezo yonke into kumele ihambe kahle ngosini. Sondela mntaka baba ukuthi sokunika ama-results walento leyo siyishuthile. Sayidi yenye i-vibrant. Nibonile ne? Yeah, akusi-scare. So ngokwenza kanjalo angithi vele besishilo ukuthi si-create i-platform yokuthi amadida avume. I-platform yiyo ezosicreatela whatever le esihlupha ngayo ukuthi thina i-dreaming ukuhelpa abantu. Nothing else. And asihelpini nakuphela sihelpa nalabo ababhaya abafuna nesipani babhaya abantu baphasile ama-matric abantu abasipani babhaya ama-problem. So thina i-sponsored ukuhelpa. So December size la sizohelpa nina kuyahlangana. So sifuna ama-ID nilungise ama-ID. Maninganawo ama-ID nenza ama-affidavit e-police station. Ngoba kubuye for registration. Basingena lapha nesikela bazositshela nazo athi kwenzeka bekusize nayo sayo interview na isitshele ukuthi wathina la sisebenza so simkubona naleya ndawo nalo kuzokhishwa khona gawulo kuyodliwa yonke lento lokuthi ihamba ayithola nayithi akunahlobo manje lasizobonana twili akusivulele phambili ngokumele sifike la ngo-11 manje sishawe isikhathi singabantu abamatasatasa nalaba bebakhona bebangekho nibabeke emqondweni. Yabo sishaya i-back speed.
mhlawumbe wena sifundela nesikele kakhulu ngoba la majita ngathi ba-powerful kakhulu ba-flexible nesikele ngathi sikhona ngaphakathi yabona amaphupho azafezeka ukuqinisela ukubekezela nokuzithemba nokuzitshela ukuthi no vele mina impilo esingangisayifuni ufuna ukuphila kahle siyafana nami ngayekile icrime nami ngisedanyana ngimele danyana mara ngabona udanyana ngeke nimsebenzele so ngaphumelela kunzima mara mawuzithemba nyaza ama-withdrawal syndrome ngathi kunzima ukuye intazi isigareti akushaya inkadi idemele khona ngathi ngishaya amathuba mara inhliziyo ukuthi ifuna ukuyela ngiyanyaza ndastera lezo zinto yabo mara asizameni manje ngiyabona in future niyithimi yethu step by step from la to rehab anazi kuzoyenza mhlawumbe abanye ngiyona-actise abanye step by step maybe nani kuzobe kuyini enisiza abantu ngoba zothi nina nekrach ninqandeva bafethu ukusizana abanye abantu mara nikhumbule ukuthi nicale kuphi phansi kwesihlahla yabona nje ukuthi ihamba kanjani sisonke bafethu singayimoshi singayiceli I'm ready to quit the money. ready sure 100% spirit uNkulunkulu akusize mfana semzilezo my brother Jay's ready ekwordoni Jay's ready Jay Xinjo Jay's ready Jay's ready Xinjo I'm ready. ready ngiyakhumbula mfoko baba wabolelwa time ane no kuzohlangana ready angukuzwa you ready song phakathi awona nyabona ushaya ngespeed ready quick show full span nosithola wena full span esinjani electrician plumbing building when uphethe amber ceiling roof yayishaya ceiling yayishaya yabona akunesidingo sokuthi uliyeve yini uzohelpeka ukuthi sibone omunye jikela so bakubona iprofile ngapha ngawani izinto awuthori iskill yofu uthori amber ya uthori bowena nathi sisafuna abantu abazosakhe no gweva ukuyena wamathomo ucadile kaofela bafikile bathi they are ready. Are we ready to quit with money? Action. We are ready to quit, guys. Check drugs. Yeah. Abasha ibana babaloni bana badinto
Mar kam. Ukalaela mfowethu. Ukalaela uri thank